Oy, we, yimi King Nubo. Oyimi Nkosi yamabhinqa nje. Bafana bami ngeke nilunge. Oy, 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 we. Sanibonani bawethu. Ngiyethemba ukuthi niyaphila lapha enikhona kuzo zonke izindawo King Nuba lo. Ya, seningazi ukuthi mhlawumpe ngidume ngokucula kahle. Nama ngizenzi nje into esegazini, ucula kahle nje into esegazini. Ngithi hoyi, intombi yakho le eyathi ngicula kahle. Ngangayibizanga mina. Oy, we, oy, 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 we. Bawethu la ngike ngaposta ko-Facebook lana ko-YouTube kuthiwa ngedelela abantu bama-80s. Kuthiwa ngedelela abantu bama-80s. Oh, corona. Ya, kuthiwa ngedelela abantu bama-80s bawethu. Mina uyedwa umuntu engingaqondisa kuye. Ezinye izinto bengingaqondisanga kuye, bengiqondise le ndaba ye-update bakwethu. Ngicela ningangibeka amacala engawazi. Hayi wema. Bawethu, angisho nje ukuthi uyedwa umuntu ebengiqondise kuye. Abanye bama-80s ilaba abakhomenta ukubheda, nalaba abaphosta emagroupini bangiphoste bakhuluma ukubheda. Angiyithandi neze loo nto, angiyithandi ngempela umuntu akhuluma ukuthanda kwakhe. Umuntu wama-80s ngiyacela bandla, umuntu ona-30 years kanje, ma ezokhuluma ku-Facebook akachume ngesitezi ngoba abantwana bakhe banezitezi. Ngiyacela bandla, akeze ngoba ezochuma ngesitezi, hhayi ukuthi azongiphaphela la, ukuthi yena naye akavezwa anakho, hhayi ukuthi angiphaphele. Ngiyacela bakwethu. Hayi, yekani ungiphaphela wema-80s. Akikho-ke lapho bakwethu, ama-80s axole bandla. Yabo bengisawathi nje ukuthi nje ukugadla kancane. Hayi wema, hayi wema-80s. Asixabene nani ilaba abaphaphayo abakhomenta ukuthanda wami. Ngithi azikho yini inkinga emakini nizobe kukhomenta ukuthanda kwenu? Angazi ukuthi azikho yini inkinga emakini. Umuntu azokhomenta ukuthanda emdala. Ahambe engiphosta, emkhulume into ezibhedayo ngami. Angikho-ke lapho. Ngithi nje bawethu, angiyeke nginivezele ukuthi imali into yami, imali. Hhayi ukuthi ngiyachoma bakwethu, angizile ngokuchoma la. Into yami imali. Ngizongivezela nje ukuthi angihambe ngidla nje izinyama noma yiphi inyama nje. Ngidla o-Hungry Lion. Lo ngimthenge 350 nje u-Hungry Lion eyodwa. Hayi u-Hungry Lion ngimthenge ngo-350. Hhayi ukuthi u-350 engiwuthathe phi wani, ngiyazi ukuthi mhlawumbe sengicabanga ukuthi 350 lo line. Hayi akuwona nje, hayi akuwona owami lo u-350. Bakwethu, ngikhule la ngidla ama-sweet 8. Manje sengidla amadrinki adurayo, amadrinki abezo o-R100. Lena-ke u-R50 bakwethu. Angikho lapho. R30 le. Angikho lapho. Hayi ukuthi ngiyachoma, ngiyanibonisa nje. Ngikhule ngidla ama-sweet 8. Mase nginemali funa nginivezele ukuthi konke kuhamba kahle. Liquid fruit bakwethu 100%. Akekho nje ofana iphuze le, siyiphuza nalabo abahlala ePhalamende, nakhona imali basuke beyikhwabanisile. Hayi wema, hayi Mina nje ngiyiphuza nje ngemali yami ethi mina ngikhwabanisa ngalutho. Ya, ngiyiphuza nje ngemali yami ngingenaxhala, ngiyidla nje ngendlela engiyithandayo. Hhayi bakwethu 200 kuphela nje liquid fruit, nawe ungazitholela nje, ayiduli kakhulu. Hayi wema. Bakwethu la bengicela bandla, yazi nginesicelo. Umuntu oseThekwini eduze kwaKwaToyota, ngicela ngitshele uma useduze kwaKwaToyota nje ukuthi ngabe kuvuliwe na. Nangu 3000 ebhenki, ngino 3000 la, ngifuna nje ngiyolanda imoto yami ethi mina
yabo ngihlukane nokukhuluma kakhulu ngoba kade ngawugcina ukhona u-300 engangugcinile wo-petrol ngingakabi nayo imali yemoto oseduze kwakwa-Toyota bakwethu. Ngicela ngitshele ukuthi ngabe na kuvuliwe njengamanje kwenzeni ngizolanda imoto yami ngoba ukhona 2000 ebhenki nayo i-black card iswipe kasana, iswipe omncane iswipe omdala i-black card iswipe nenjakini iswipe kwasana. Nawe kade ukukhuluma kakhulu eke ngikhuluma kakhulu nithi ngizoniswipa nonke oyimi ukinginuba nje oyoyoy we ngizoniswipa. Hhayi ukuthi mhlawumbe kanjani angisachomi-ke manje mina angifane nje ngivuke nje ngidle ukudla kwayizolo bekusele, cha ngidla ama-Nutrifix isilungu-ke leso bakwethu. Angidli noma yini into ezidliwa abelungu kuphela. Ngijwayelele ku-TV nalezi zinto mazi-advertise abanye uma bebuka ama-movie. Hhayi mina ngiyazidla nje, hayi ukuthi ngiyachoma nje, angichomi mina, ngidlela imali yami engisebenzayo. Angichomi bakwethu nje, into engiyenzayo nje ukuthi nje ngidlela imali. Nasi-ke bakwethu isicathulo la esidume ukudlula ama-artist, esidume ukudlula ama-politicians, esidume ukudlula izinceku, esidume ukudlula into eziningi nje. Isicathulo sami noba bethi isicathulo sagogo nje nantobo noba bethi isicathulo sagogo nje ngithi anantobo. abakwethu nje ngiyanithanda nje kakhulu. Qha nje bengifuna nje laba abatshela ukuthi mhlawumbe bangayafika kumina, ngifuna ukubavezela engikudlayo nje namhlanje akukho okuningi. Akukho okuningi, akukho okuningi nje oyimi ukinginuba nje Bakwethu, hhayi